umuntu ongenalwazi akaqapheli nakona konke akwenzayo ukuze sithole ukuthi imvelaphi ebandla kaKristu Jesu liqhamukapi laqalaphi nini ingakho namhlanje sila kwatathu meter ngoba lezi indaba zilethele bonke abantu abakhona abaphila emhlabeni Nkosi Yesu Amen. ngakho bonke abantu abakhona abaphila emhlabeni bonke abadala obaba uJehova ukukhuleka ukukhuleka kubaba uJehova akona ukaNombani kodwa isinkwa sabantwana bakaNkuluNkulu Nkosi Yesu ingakho ke masishumayela kaKristu Jesu ivangeli kulele kaJesu ibandla yebo izono zabantu asizigwegwesu amen Nkosi Yesu asizimbathisi yebo Welcome once again kwiKota2 Media igama lami ngomduduzi ngwakashabangu asibingelela umoya ongcwele khona phakathi kwethu sibonge ipresence yakhe sibonge inkosi uJesu Kristu sibonge baba wethu osezulwini umdalo omhlaba nezulu nakho konke siyabonga nje kuumusa omkhulu ukukhuluma sihlangana sizokhuluma ngalezi indaba engihlala ngithi indaba ezimnandi Jesus indaba lezi okungasiyena nje ukuthi singakhulunywa inombani so mawulithola ilithu balokukhuluma ngazo ekusuke kuumusa man ngiphinde ngibingelele bangcwele nje nonke kuyizindawo zonke siyabonga na subscribe na like na commenta siyabonga yonke futhi ne support kuma channel partners siyabonga nje ukupartnerisha ngalomsebenzi ukuthi nithi leli vangela liqhubekele phambili lingafi endleleni lo msebenzi lona basesebaningi nje impela abantu abasadinga ukuthi baphenduke basindiswe kulele kithi ekubambisaneni kulomsebenzi so siyabonga ngayo yonke indlela ngemikhuleko nabade beqhamuka sanibonga nje bazalwane nonke nabasazobukela nama advert sanibonga abazalwane ngizothi wena ke nje mhlawumbe oqalayo ukuhlana nale channel ungashintshi amen sizothi siqeda la mina ngiyakholwa Jesus khona uzokuthola futhi yosizakala wena nje hlala nje ubukele angingedwa namhlanje nginabafundisi bakhona phakathi kwethu selokhu baba khona nje belokhu nje besilethela nje ukudla sidle sihambe so digesta sibheke eBhayibhelini sibone kukhona ngempela lokhu umpostoli ungubana kushoyo hayi futhi into engiyithanda ngaye nje ukuthi yonke into ayikhulumayo siyezwini amen once yabasezwini into ngeke usayiphikisa ekusenza lutho uvela athi akakhulumi nje emoyeni ukuthi siyezwini so asibabulise sibamkele babungobane kanjalo futhi nomongameli Dlamini yebo siyanibingelela babukeli emakhaya endaweni zonke ematekisini emotweni endaweni ngokuhlukahlukana emagumbini amanomhlaba ezibhedlela emajele yes siyanibingelela ngegama lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha Nkosi Yesu igama ngusiphelele isibongo waDlamini ngisindisiwe amen ngumntwana kaNkuluNkulu othethelelwe izono yebo uJesu ongafihleki noma seyikoleni noma kuthiwa sisemsebenzini noma kuthiwa siyafunda nje ema college noma ema varsity emphakathini endaweni nje zonke lo Jesu esikhuluma ngaye bangcwele siyaziwa lesuke sikhona seyikoleni bayazi bangcwele lento kaJesu asiqabuki ngoba silana yes sithi mhlambe kukhona mhlamba amaponto esiwacoshayo noma sodlisa mhlambe kubantu esasifunda nabo kodwa sikhuluma into esimple bangcwele sikhuluma indaba nje bangcwele zika Kristu indaba ezinhle ubufakazi bethu futhi esithi mesibusho sisho futhi into abayaziyo nababukela emakhaya so asile kube ngathi soqopha into ezintsha sizokhuluma into esivele bangcwele esiqhubekayo siyenza nalapho kade sikhona nalesikhona manje sikhuluma vele into esiyenzayo bangcwele akukho esikedayo mhlawumbe noma kunjani kodwa bangcwele abanye bethu esihlala nabo nasemphakathini nakuphi ezikoleni bangcwele emsebenzini sikhuluma into eniyazi impilo yethu bangcwele ukuthi uKristu asimgodli kodwa uKristu nje siyamusho sikhuluma ngaye siyasho ukuthi uJesu uyasindisa so uJesu asimfihlileke bangcwele nalapho nje siyaqhubeka bangcwele yona nje amazwi lawo engibingelela ngako noma kuthiwa ukuphi noma kuthiwa usukile lawa ufunda eCape Town noma phesheya
qhubeka nje usindiswe uJesu Kristu waseNazaretha ungamfihli noma kuthiwa ubuye ngathi usukile kubazali noma kubazalwane ingathi mekusuku lokumkhonza uJesu Kristu waseNazaretha mangamasonto umkhonzo ufakaze kahle ngaye kodwa mezithi Monday nje ngomsombuluko wenze ezinye izinto othola ukuthi ziyaphambana noJesu Kristu waseNazaretha kube ngathi wena ukukhonza noma ukusindiswa ukube ngathi wenzele ukuthi abafundi mhlambe bajabule kodwa leli ivangeli esikulo bangcwele ngiyanikhuthaza makha abantu abasho ukuthi siqhubeke uJesu simveze kuyo yonke indawo singenzele ukuthi sijabulise abaholi bethu kodwa siqhubeke njalo uJesu siloke simveze njalo endaweni zonke uJesu siqhubeke njalo singamfihli amen amen siyambonga umdala wensuku yes ngiyabingelela kwelihle igama lenkosi ethu Kristu Jesu inkosi yamakhosi ngonyama kaJuda impande kaDavide amen siyambonga ophilayo ngisibonga nje umusa wakhe ephinde kwaba kuhle ukuba siphinde futhi namuhla sikwazi ukufinyelela kulesi station iKwatathometer amen ngiyabingelela abagcotshwa bonke endaweni zonke bonke abangcwele abalaleli ababukeli nabo bonke egameni lenkosi Kristu Jesu lapho sifika khona lesi station kubona bonke abantwana bakaNkuluNkulu nakubona bonke abantu bakaNkuluNkulu othamtha abantu bonke abasindiswe bafinyelele iqiniso egameni lenkosi Kristu Jesu ngakho siyambonga ophilayo obekuhle ukuthi aphinde futhi asinikezele ithuba ukuthi siphinde futhi sifinyelele kulesi stage somsakazo iKwatathometer ngiyabingelela kakhulu nomphathi wesiteshi ubaba uShabango njalo ngikuhlala ngathini ngikubuka ngenye indlela lokho ngimtusa uNkulunkulu ngakho nanokuthi newathi uNkulunkulu bembula kuye ukuthi amqalise lo msebenzi ukube khona isiteshi iKwatathometer wamlalela uNkulunkulu kube siteshi sokuveza sokuveza ivangeli lika Kristu Jesu ukuze ukuthi ngamhla kufika isikhathi sokugcina sokhala kwecilongo angabikho zosala inkosi nibusisa amen siyayibonga Nkosi nathi siyanibulisa siyanamkela hayi futhi isekhaya nje yawo impela nje asiqhubekeni ngiyinikeze nina futhi neplatform siqhubeke lapha esigcine khona yebo siyambonga omdala wensuku amen egameni lenkosi Kristu Jesu sasho bakushawa ukuthi siqhwe lapho sagcina khona ngamhla sigcina kulesi station se broadcast iKwatathometer namuhla ke bangcwele ngiyakhumbula ukuthi ezikhathini eziningi ezidlule kusukela nangaseqaleni ngiqala ngqa ukufika kule Kwatathometer ezikhathini ngilengifika kukhona kwake kwale kuthinta kwahlaka isikweleti kimi ukuthinta kwebandla lika Kristu Jesu nalapho nokuthi kuze kubeke kobala uthi lihluka phi ibandla lika Kristu Jesu namanye nje amabandla kwaphela khona amanye amabandla kodwa likhona ibandla lika Kristu Jesu namhlanje na ke sizoke sixoxe uNkulunkulu bekakhulu inhliziyo yami ukuthi ke sixoxe nje ngebandla lika Kristu Jesu kusukela ngemvelaphi yalo egameni lenkosi Kristu Jesu ngakho ke siyambonga umdala wensuku khona lencwadi engithanda ukuthi siqale ngayo ngoba abantu abaningi bagcina noma bethanda ukumkhonza uNkulunkulu noma songivuleka kuyo ukuthi uNkulunkulu wadala amazwe omhlaba nabo wakhona babunjwa nguye kodwa bese bathi bese bebanjwe ngamlalwazi ungamlalwazi nekukodwa bese kuthi bengazi bazophuma babheke ngalaphi noma kufuneka bayele noma baye ngalaphi umuntu agcine manje segcina njena engasazi ukuthi manje yena uzoshona ngalaphi yilapho la ku wrong khona yilapho la ku right ngakhona ngiyafisa ungifundele mongameli ingweka Hosea kusahluko 4 uverse 6 abantu bami babhujiswa ngokuswelwa ukwazi Nkosi yezulu Jesus ngokuba ukulahlile ukwazi nami ngiyakulahla wena ungabe ngumpriest wami lokhu ukukhohliwe
lokhu ukhohliwe umthetho kaNkuluNkulu wakho nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Nkosi yezulu. Amen. Uyezwa ukuthi ungabi nalwazi nje kukodwa Yebo. kuyinkinga. Amen. Kuyabulala. Kakhulu. Nkosi yezulu. Amen. Ngakho ungabi nalwazi. Nkosi yezulu. Yebo. Ingakho kufika lapho kubeka khona into ukuthi ulwazi lulodwa nje. Lubaleka kakhulu ukuthi abantu bazi Yes. ngebandla kaKristu Jesu. Yebo. Ngoba ungabi nalwazi kuphethe into eziningi. Kanti uba nolwazi izithi incwadi ezakhe sahluthwa inform ithi umuntu onolwazi unamandla, ulwazi lungamandla. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Ungabi nalwazi kuyabulala. Kanti ulwazi lunamandla Yes. egameni leNkulunkulu Jesu. Amen. Kwenza ukuthi umuntu onolwazi ayimele into ayaziyo Yes. ngoba uyayazi. Ngiyafisa nje siyifunde incwadi ezakhe kusahluthwa 24 verse 5. Amen. Nkosi yezulu. Sisazo siya sichaze kahle indaba yebandla likaKristu Jesu. Amen. Umuntu ohlakaniphileyo udlula onamandla nomuntu onokwazi onozikhwepha. Amen. Umuntu ohlakaniphileyo uyamdlula namandla nomuntu onolwazi udlula nezikhwepha. Amen. Uyathi ulwazi lungamandla kanganani? Yebo. Nkosi Yesu. Amen. Ungabi nakwazi lithi lenkosi kuyabulala. Yebo. Ingakho abantu abaningi ngeke ngasho eqaleni ngathi bagcina noma ngathi umuntu usefisa ukususa unyawo ayokhonza inkosi kodwa akazi ulisusa kanjani uzokwenza kanjani uzogcina efele lapho. Nkosi yezulu. Ungamnalwazi kuyabulala. Kodwa ulwazi futhi aluvele ubalekile ukulifuna. Ingakho kubalekile ukuyikhandla ulifuna ulwazi. Nkosi yezulu. Ingakho emagemeni adlule ngeke ngaze ngasho nangathi ngichaza ngesiphambano ukuthi okuningi kwadina right ngenxa yokubhaleka ngoba khona into eziningi ezachazwana echaza uKristu Jesu nakubafundi bakhe sebheke ngasesiphambanweni wathi bengise nokuningi ukuntshela kodwa ningekuthwale manje liphina futhi izwi lenkosi liveza ukuthi emva kokuthi Jesu sevukile ngalo 40 days Yes. kukhona okuningi akwenza kodwa okuthiwa ukube kwabhalwa konke. Yebo. Kusho naleli iBhayibheli ngeke ngikwazi ukuliphatha. Yebo. Kodwa okusizayo ungathi usuya ukofuna neminye imitapo yolwazi. Yebo. Egameni leNkulunkulu Jesu. Ubona lesibonelo kufana nalana uTimotheo simgcina ngapha esewumuntu nje omusha. Yamba noPawuli. Kodwa mose emtapo nolwazi kuleya ncwadi engake ngayifunda kungize kuvela noPawuli esiphambano yonke into uqala kanjani. Kuyavetha uTimotheo wagcina esebulawa naye umbuso wamaRoma wabulawa esebulawa esenonkosikazi. Eseyindoda enonkosikazi babulawa ngosuku olulodwa. Ngiqotha ulwazi libalekile uma umntwana kaNkuluNkulu ulifune ngoba ungabinalwazi kuyabulala. Egameni lenkosi ethu uJesu. Ingakho lithi lapha incwadi kaHosea kusahluko 4 verse 6 uthi uJehova abantu bami babhujiswa ukuswela ulwazi. Yebo. Egameni lenkosi ethu uJesu. Amen. Umuntu ongenalwazi akaqapheli nakona konke akwenzayo. Awungifundele futhi kona incwadi ezakhe kusahluko 14 verse 15. Ongenalwazi uyakholwa ngamazwi onke. Kepha oqondileyo uyaqaphela ukunyathela kwakhe. Uyazi inkinga umuntu ongenalwazi. Yebo. Umuntu ongenalwazi kuqhamuka loqhama ngala Hey. akhulume akholwe. Yebo. Kuqhamuka ngala futhi akhuluma akholwe. Yebo. Ngakusasa qhamuka omunye ukholwa amazwi onke. Ingakho umuntu ongenalwazi uzothothi ubukuzwa thiwa endane ethile kunomthandazo ongakusiza ugijima ekhona. Yebo. Endane ethile kufike umgcotsho othile uyasiza udesa amafutha angakusiza agijima ekhona. Edolobheni elithile
uthola kunabantu abaningi abagcwele emabandleni nalawa asemadrobheni abantu abaqhamuka bezokwenza inzuzo ngegama lika Jesu ngenxa ukuthi abantu abanalwazi bayogcwala lapho noma kuthiwa bamba nansi indwangu ngoanje nansi indwangu ebovu ngwawezwa kuthiwa bazokukhohlisa ibambele igazi kaJesu bamba nansi indwangu izokusiza usuyayibamba nawe yini enza ukholwe yona ngalento ukuthi awunalwazi ukhama nombani athi nanka amanzi azokuphilisa lamanzi angcwele lamanzi usuyawathatha ngoba inkinga yakho awunalo ulwazi awuqapheli ukholwe noma yini ebeka phambi kwakho kuyinkinga ungabi nalwazi egameni lenkosi Jesu ingakho nangesikhathi esidlule abantu abaningi ngathi nakho konke ebebekwenza before nabasakwenza bebekwenziswa ukuthi ingenxa yongabi nalwazi abantu abaningi uthothi kuthinteka ngisho into abayifaka emakhanda uthothi abantu ngokwenhliziyo uyamthanda uKristu kodwa inkinga naku akazi ukufuna agubuzele ekhanda akazi ufuna lemntuka angayiluki akazi lento okufuneka angayifaka ekhanda egameni lenkosi Jesu abanye uzagunde nje wesilisa ngapha nangapha ashinwe lephezulu ushawa yini ushawa ngamlalwazi ukulento ayifuneki akungifuna incwadi kaDavid kusisahlo 19 uverse 27 lapho ubaba uJehova esiphephisa khona amen kwelidala iTestament incwadi kaDavid ukuthi ilandela eka Exodus febo Genesis ku Exodus bese sithathu kuba uLeviticus aniku ndilinga amakhanda enu emaceleni ungoni isilevu sakho emaceleni uyabona lana methu Jehova anogunda amakhanda ene emaceleni ukuze ungenzi ungagundi kandlela ezokwenza bese uba nophawu lwesilo amen sokushiya lezi zinto lapha phezulu amen Nkosi Yesu amen abanye bazuthothi noma asayishiya into lephezulu kodwa indlela ezogunda ngayo uzofuna ukuhamba egunda zonke izitayela ngenxa ngamlalwazi kwenye indawo uKristu Jesu ukhulume kakhulu wathi ngizokhuluma ngemfanekiso ukuze niqonde amen ake sithi njengami nje uma ngingagundile kuyagqama ukuthi lana inwele zami zambe zasiba nalo nalo ngathi liyavelela laphambili esikhule singani ukubiza kufana kodwa la ngikhule khona boke kuthiwa unwele lempunzi basho njalo isikhule besho njalo ake sithi sengigunde istayela kule itayela egundwayo ngavele ngagunda ukuthi lo ngigundayo asikaqondise la athi uyabona lapha ishape yami yobuso sengenze njani sengishintshile indlela Jehova amisa ngayo inwele zami lekhanda sengishintshile sengivela ngingaseyena lo muntu amdala wathi uJehova ungidala ngibe umfanekiso wakhe amen azozibuka kuwo inwele zamanje ngenxa yesitala seyisikiwe la nalana mhlambe zenziwa ocija abathile basayidini yabo ukuze phela ngokwami ngithi usathame kwenza into lezo ukwenzisa ekuthi uzoba muhle kuzokufanela ngakho okwami ukuze ngizuze uKristu ukuthi mangigunda nje ikhanda ngisuse zonke inwele ngingenza isitayela ekhanda ngingayisiki ngokuyihlobisa ukuthi sesizongizoyicija-ke kanjena ngenza imcijo ngisike ngidiye laphambili kuze kuqonde laphambili ukuze lingabukhona lolu nwele sengizonile phambi kaNkulunkulu Nkosi yezulu ngakho zonke lezi zitayela zalothwa ezulu lenkosi ukuze ngubaba Jehova uyasithanda ufuna siphephe egameni lenkosi Kristu Jesu amen njengokuba ke namhlanje na uNkulunkulu ebeke kakhulu ukuthi sixoxe ngebandla kaKristu Jesu ingakho siqothi kuphela bongivula ukuthi ngivethe indaba sizoxoxa kakhulu ebandla kaKristu Jesu kubalekile ukuthi sazi ngali ibandla kaKristu Jesu ukuze gcineni sithi sesikwazi ukuhlukanisa ukuthi
leli elika Kristu Jesu ke leli lela kulona eka Kristu Jesu. Amen. Yabo nje mina ngike uNkulunkulu wanginika inkonzo wokwahambela wonke amabandla ngiyoshumela leli ivangeli. Yebo. Ngiyakwazi ukuthi ngingena ngomnyango ngibe ngilibona leka Kristu leli. Yes. Lela kulona eka Kristu. Ngilibona ngamehlo nothi uthi konke ngilibone ngomenzo ngoze ngiprophet. Yebo. Nkosi yezulu. Ngeke ulibone ngokuprophet kodwa ulibona ngamehlo. Nkosi yezulu. Amen. Ingakho laphana Nkosi yezulu noma Nkosi yezulu. Encwadi kaJohn lokuqala kusahluko 4. Khona lapho khona isihlo sithi hlola nomoya. Yes. Nkosi yezulu. Ngoba kake sifunde mhlawumbe kodwa sofika kuyo ngokuhamba kwesikhathi. Jesus. Ngiyafisa ukuthi ke sivula incwadi lapha kuLuka ukuze siliveze kahle ibandla kaKristu Jesu. Yebo. Lapho from imvelaphi yalo lapho laqala khona. Nkosi yezulu. Amen. KuLuka kusahluko 2 from verse 13. Amen. KuLuka sesiyakwelisha iTestamente sisuka kwelidala. Amen. Incwadi kaLuka kufika uMateyu kuba uMarko bese kuba uLuka. Ake ngiyixoxe kafishane mbijana. Yebo. Lana Nkosi yezulu. Amen. Wayesazozalwa uKristu Jesu. Yebo. Wayesazozalwa. Yebo. Lana usuka azalwa ngalo. Kodwa ibandla kaKristu Jesu lalikhona engakazalwa. Jesus. Lalikhona esazozalwa. Amen. Yebo. Lana kule ncwadi esoyifunda izoveza ngamhla uJesu ezelwe. Yebo. Ngamhla kuthuna abelusi. Ukuze sithole ukuthi imvelaphi ebandla kaKristu Jesu liqhamukapi. Yes. Laqalaphi nini? Ibandla likabani? Lika Kristu Jesu. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Angifundele kuLuka kusahluko 2 uverse 13 no14. Masinyane kwabakhona kanye nengelosi uquqaba lwebandla lasezulwini. Lamdumisa uNkulunkulu. Lumdumisa uNkulunkulu luthi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Awungihlehlele kafishane bongameli ukuze mhlawumbe le ndaba izwakale kahle. Lana kwaqale kwafika isikhathi lapho inkosi ebusayo ake ngiyixoxe kafishane. Yebo. Imemezela ukubalwa kwabantu. uMaria kwasekufika ukuthi benoJosefa bayobalwa emndenini kaJosefa. Yes. Emzini kaDavid. Yabo. Amen. Bathe babe lapho kwenzeka konke lokhu nje uMaria ukhulelwe. Ukhule umntwana lazomzala uJesu. Yebo. Ngiyixoxa ukuze mase sifunda lana. Okwathi mase lapho safika isikhathi sokubeletha umntwana. Yebo. Angifunda from verse 7. Amen. Wazibula ngendodana. Wayembeza. Wayilalisa emkhombeni. Ngokuba bantula indawo endlini yezihambi. Uthe me fika isikhathi sokubeletha. Sokuthola umntwana. Wayithola le ndodana egama lalo nguJesu. Qhubeka. Amen. Verse 8. Kwakukhona abelusi kule lozwe ababehlezi endle belinda umhlambi wabo ebusuku. Ingelosi yenkosi yema phambi kwabo. Inkazimulo yenkosi yabakhanyisa nxa zonke besaba ngokwesaba okukhulu. Lana ngizama ukuthi Nkosi yezulu. Ingakho sengithe sidasafunda verse 13. Kwase kafika ukuthi mhlambe kuzizwakale kahle ngifuna ukuthi ngathini sixoxe ngesineke. Ukuze izwakale kahle. Ukuthi singayibambi sesibamba lephezulu. Nkosi yezulu. Kodwa ke siyibambe ku foundation. Ukuze sihambe kahle nayo nababukeli nabalaleli ngoba inhloso ukuthi ababuke nabalaleli nasendaweni zonke. Lapho kufuneka khona isiteshi sequartometer. Bakwazi ukuzwa kahle. Uma sithi ibandla kaKristu Jesu sifuna ukuthi ukulibeka obala from imvelaphi yalo. Amen. Nkosi yezulu. Lana usemtetileke umntwana ngoba uNkulunkulu ufuna kwaziwe uthi kufelo luhlobo lomntwana namhlanje emhlabeni. Wathuma ingelosi yakhe. Wayithuma kubelusi abasentabeni.
Yebo. abahlala entambeni umhlambi abawulusile ubusuku nemini Amen. ifikise ebusuku kubona yafika abakhansa nqa zonke besaba Amen. ngokusaba okukhulu qhubeka 10 Ingelosi yathi kubo ningesabi ngekati besathukile besasaba yasiyakhuluma ingelosi Yeah. hayi ningesabi belosi Yeah. ningasabi Nkosi yezulu Amen. lezi ndaba zizotshelwa abelusi Yebo. Nkosi yezulu Amen. ukuze kube yibona abayobona umntwana Amen. qhubeka nginibikela izindaba ezinhle ngizonibikela belusi indaba ezinhle namhlanje qhubeka zokuthokoza okukhulu okuza kuba kubantu bonke. Nkosi yezulu ngizonibikela indaba ezinhle le ndaba ezokuthokoza okukhulu Yes. okulethelwe bonke abantu Amen. ingakho namhlanje sila kwata to meter ngoba lezi indaba zilethelwe bonke abantu abakhona abaphila emhlabeni Yebo. Nkosi yezulu Amen. ngakho bonke abantu abakhona abaphila emhlabeni Asithemba bonke abadala lamhla. obaba uJehova Nkosi yezulu Amen. ukuthi uyakholwa ukholwa usindisiwe kodwa namhlanje lezi indaba kufanele ukuzazi uze kugcine bese uzikhethela wena Yes. ukuthi uthatha yiphi indlela Amen. Nkosi yezulu Amen. ngoba indlela zimbili Yebo. uzozikhethele yakho kwazi kwakho nomhlaba ukhethe yakho ngoba indlela zimbili Yebo. kanti nangenkathi uma ufunda laphana encwadini kaMateyu kusahluko 7 uverse 13 no 14 uJesu uyakhuluma ngalezi indlela Amen. athi zimbili khona enkulu ehamba abayekubhujisweni Yeah. bese khona encane ehamba abayekuphileni Amen. Nkosi yezulu kodwa kufanele uthi uthi uhamba kule ndlela uhamba ngayo obuzikhethele wena kungekho ofihlelwe kona Yes. qhubeka Ukuthi ngizalelwe ukuthi nizalelwe namuhla umsindisi onguKristu inkosi emzini kaDavid. nizobe lezi ndaba ezinhle ezokuthi nizalelwe namuhla Amen. Nkosi yezulu Yebo. umsindisi kade engekho umsindisi Yebo. namhlanje nizalelwe yena Yes. lo msindisi onguKristu Yebo. emzini kaDavid Amen. Nalokhu uyisiboniso kini niyakufumana umntwana embesiwe elele emkhombeni. lokho okwenzeka njengamanje kuyisiboniso kini ndiwanitshelwa nje Yeah. uthi nizohamba bese nifana imbone lo mntwana elele emkhombeni Yebo. nenkosi yezulu Amen. uze nikwazi ukumhlosa lo mntwana kubantwana bonke abazelwe namuhla Nkosi nowathi khona abantu ababezelwe ngalosuku emzini kaDavid Yebo. kodwa lona nizomthola emkhombeni weinkomo nizomthola lapho Yebo. uzalelwe emkhombeni weinkomo Yebo. qhubeka verse 13 Masinyane kwabakhona kanye nengelosi uquqaba lwebandla lasezulwini lamdumisa uNkulunkulu luthi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Nkosi yezulu Amen. masinyane nkathi ingelosi sakhuluma kanjena babona sokhona uquqaba lwebandla lasezulwini Yebo. lumdumiso uNkulunkulu usabona athi ibandla likaNkulunkulu alenjani Oh lalikho. lalikhona Oh sengiyazwa manje. Okay. ukhetha Yebo. uJesu Nkosi yezulu Yebo. engakezi ngokwenyama emhlabeni Yebo. Nkosi yezulu Lona bese likho. kodwa lalikhona lo Yes. labo lavela kubelusi Yebo. balibona limdumiso uNkulunkulu Yebo. Nkosi yezulu lithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu bonke abathokozelwa nguye Amen. kudumisa ibandla Yeah. lasezulwini balibona selehlile nalo lazo sibonakaliso ukuthi likhona ezulwini liyamdumisa uNkulunkulu Amen. Nkosi yezulu Yebo. awungifundele lapha na Nkosi yezulu uIsaiah 43 uverse 21 ukuze lento siyixoxe kahle ngesineke Amen. Isaiah 43 uverse 21 Laba bantu engizenzele bona ukuba bashumele udumo lwami.
laba bantu engizenzele bona mina Jehova into sokuzenzela ukuba bashumele udumo lwami yamuzwa baba uJehova Yebo. kusukela esidala Nkosi yezulu Amen. inhloso othi sibe khona emhlabeni kwakuba ukuphila kwethu njena kuba okudumisa uNkulunkulu Yebo. Nkosi yezulu Amen. kwalahleka ke mhla kufika isono Yo. Nkosi yezulu Yebo. ingakho ukhetha uJesu uma ngamhle qanda ukusifundisa ukukhuleka Nkosi yezulu Amen. uthi masibize lentando kaNkulunkulu yenziwe emhlabeni ifane nenziwe ezulwini Yebo. ngoba njoba kwakufanele likhona ibandla kuNkulunkulu ezulwini libe likho nalemhlabeni Yebo. liqhumana nesezulwini Nkosi yezulu Amen. kodwa ngokuthi ibandla kaKristu Jesu lalivele likhona Yes. engakezi kokuzalwa nguMaria Yebo. Nkosi yezulu lalivele lona likhona Amen. ingakho kufuneka silazi kahle kusukela empandeni kwifoundation Nkosi yezulu Amen. Nkosi yezulu Amen. Nkosi yezulu Amen. awungifundele kuLuka 11 uverse 1 noverse 2 Kwathi ekhuleka endaweni ethile esegcinile omunye wabafundi bakhe wathi kuye Nkosi sifundise ukukhuleka njengokuba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe Wayesethi kubo nxa nikhuleka anothi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho mawufike umbuso wakho mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwa Nkosi yezulu njengasezulwini uyezwa lana lithi kwathi ekhuleka Yebo. omunye abafundi bakhe wamuzwa Yebo. wasethi inkosi sifundisa ukukhuleka Amen. njengoba noJohane wabafundisa abafundi bakhe ukukhuleka Jesus Amen. Yes. ake ngiqale lana leli bandla lasezulwini likaKristu Jesu alivele khona labonakala kubelusi Yes. ngomusa kaNkuluNkulu emagemini adlule nkenga ngaxoxa ngakuveza ukuthi ngomusa lake lavezwa nakimi Nkosi yezulu Amen. ngalibona Amen. Nkosi yezulu Amen lapho kwathi ngenanga ngangiphuma enkonzweni ngekhaza ntambama Amen. ngani mangifika ekhaya kwase kufika ngezwa umzimba ngikhathala kufika ubuthongo ongithi engibonayo noma mathi ngiyabamba abambeki Amen. ubuthongo uyabona ubuthongo obonathi noma ngimile ngingawa ngishake phansi Amen. Jesus ngangena endlini ukuthi ngithi ukucambalala Yebo. kungesona isikhathi solanga khona ebusuku ngavele ngafika ngase ngicambala nje phezulu kwengubo ngathi nje ngomhlane Yebo. ngilele masishane ngazumeka bafika ubuthongo Yebo. kuleso sikhathi ngokuphuthuma ngathi ngibona ngabona kwase ngime phambi komnyango ngaphambi kwendlu phambi komnyango ngase ngibona amadoda amabili ayehleze ebheke empumalanga Jesus kuthe ngisawabuka lamadoda kwambuleka kimi ukuthi akuona walelizwe Amen Yebo. kodwa wakelenizwe Amen. asiyakhuluma kunya kusho akukho kunya kusho okunya kusho avela athi bheka lapha phezulu kuzoqhamuka uSathane Yebo. ngathi ngisabheke kanjalo phezulu lapho bekhomba khona yaqhamuka le ndoda eUSathane Yebo. yaqhamuka igijima igijima kuhle komuntu ogijima phansi emhlabeni hathi nje biqhawa phezulu njena izemoya emhlabe iza njoba ithuli ayinyakazi iza nje entehliswa ngekheshe kodwa yaqhamuka igijima Yebo. nebutho elalikakile yona iphakathi kwalo Jesus yathi mayiza ihalfway iziqonde kimingqo halfway phezulu emoyeni Yeah. ikhama phezulu esibhakabhakeni Yebo. kwaqala iculo ngale kwesibhakabhaka Amen. elacula limkhulu lithi hayi Sathane lisho liphindela lithi hayi Sathane Amen. akukho okuningi lalikusho leculo ababehlabela babathi nje hayi Sathane Amen. ngathi ngeke becula kanjalo
ngalimukela ngalicula Amen. kwathi ngisacula kwangathi nami ngilicula nebandla elikhulu laphansi emhlabeni Amen. salicula leli culo sila phansi sicula kanebandla eliphezulu ezulwini Jesus iyathi le ndoda iza yama siseduza iseza ngase ngibona ngathi la ngapha kwami esandla somnxele Yebo. kukhona omunye wesilisa futhi omile enye indoda emile Amen. ngeke sicula leli culo elithi hayi sathane uyimele nje lo Yebo. maqo ulinganisene nami kodwa yena inkinga akaculi Yebo. akahlabeleli kwase kwathi enhlizweni yami nasenhlizweni yakhe kwathi inhliziyo zethu sobabili ngiyazibona le ngabona khona inhliziyo yami neyakhe kwangathi njena ngaphakathi enhlizweni Yebo. inhliziyo iyindlu enomnyango bese ngaphakathi iba netafula nezihlalo ezizungeze itafula nakuyami inhliziyo kwakunjalo nasenhlizweni yaloma engapha kwami naye futhi kwakunjalo futhi Yebo. ngenkathi iza le ndoda iza ngomthetho ayiqonde ngqo kimi enhlizweni yami ifuna ukuzongena ngomnyango yama seduzane amandla aleli culo Yebo. esasicula liculwa yimina nebandla lapha emhlabeni nebandla esezulwini amphephula usathane naleli butho lakhe wamephephuka wathatheka wawugeja umnyango wenhliziyo yami wasephonseka kulomnyango walenhliziyo yalona ome ngapha kwami Amen. kwamengena khona wasengena wavula wahlala yena wahlala esenta laba abane bonke ibutho lakhe lahlala lakaki itafula usathana obapha nendawo ngase ngiyaphaphama lapho engiqonda ukuthi leli bandla lasezulwini lake lambuleka nakimi Yeah. ngakho lalikhona ibandla likaKristu uJesu engakafiki yena ukuza emhlabeni Amen. kodwa lona lalikhona Amen. egameni lenkosi uKristu uJesu Amen. Jesus Yebo. la phela kuLuka kusahluko 11 waseyezafunda awungiphindele futhi mokabili kwathi ekhuleka endaweni ethile esegcinile omunye wabafundi bakhe wathi kuye Nkosi sifundise ukukhuleka njengokuba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe Nkosi yezulu Jesus Nkosi sifundise ukukhuleka Yebo. qhubeka verse 2 wayesethi kubo nxa nikhuleka anothi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho mawufike umbuso wakho mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini Amen. baba mayingcolisi mawufika umbuso wakho Yes. ufike le emhlabeni kuswela nje sikhuleka umbuso wakho siselana ngena mhlawumbe sofika lana mangabe yaqaphela la uJesu wayesekade ama nabafundi bakhe Yebo. kodwa wayekhuleka yedwa wayengakhuleki nabo ngena ngasofika sikuchaza ukuthi yina nje sangakhuleki nabo ukukhuleka ukukhuleka kubaba uJehova akona kaNombani kodwa isinkwa sabantwana bakaNkuluNkulu kodwa sofika lapho angiqondi sifike lapho njengamanje Yebo. kodwa ukukhuleka Nkosi yezulu Yebo. okwabantwana bakaNkuluNkulu kuyifa labantwana bakaNkuluNkulu Amen. Nkosi yezulu ngenkathi uJesu esezelwe laphana njengoba ngithi ibandla lalivele likhona Yebo. uJesu ngwathiwa nizalele indaba ezinhle nizalele umsindisi ozosindisa esonweni phela safe lo sathane ukuzosibulala Yebo. ukuzosibulala ngoba enomona nasothandweni uNkulunkulu asithanda ngalo singakadalwa Yebo. siyakhumbula ukuthi mawufuna incwadi kaGenesis kusahluko 1 lapho kuyedala konke uthi masedala esozodala umuntu engakamdali esazomdala kuverse 26 uthi masenza abantu Yes. ngomfanekiso wethu basifuze babuse emhlabeni Jesus Nkosi yezulu Amen. kusho ukuthi uNkulunkulu enkathi esidala wathi esidala wayenenhloso ukuthi sibe isibuko sakhe Jesus kube sibe into azothi mekubheka azibona ubuyena azibona umnjalo bakhe uJehova Yebo. waba nomona kuSathane
ngenxa ukuthi na wayesazi vele waxabana noNkulunkulu Yebo. usaxoshwa lapha ezulwini akasenabo ubudlalo noNkulunkulu ngakho ukuthi asinomdlalo noNkulunkulu Yes. because sidala uNkulunkulu uzosakho ukuthi sibe abashumela udumo lakhe emhlabeni lithi ibandla likho lezulwini kodwa kube kuyibandla elilodwa lesemhlabeni ingakho uKristu uJesu ethi masikhuleka futhi asikhuleke sibize lo mbuso Amen. Nkosi yezulu Amen. mefika kuSathane lapha encwadini kuGenesis 3 izithi ihloko sakho sithi ukuwele esonweni Jesus Yebo. lapha afika khona uSathane wabafaka esonweni abantu bakaNkulunkulu Yebo. ngiyafisa siyifunde kafishane Amen. inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu yathi kowesifazane ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na owesifazane wathi enyokeni singadla izithelo zemithi yasensimini kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli ningazithinti ukuba ningafi uNkulunkulu wathi mesidala wasidala waphinda wasinika imiyalo Yeah. ukuze ngoba engafuni sife Amen. inyoka yathi kowesifazane aniyukufa nokufa kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla uyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu nikwazi okuhle nokubi uyamusa Sathane unjani uvela ubaba uJehova ubesidale engakasidali wasidala esimisele ukuthi sifane naye encamashi Yebo. athi into obuka thina abobona uJehova uqobo uSathane ufika lana lento ebesivele sinikezwe yona Yebo. uzomkhulisa ngayo wesifazane ukuthi mawudlalana wona uNkulunkulu ubenga ukuthi afuna ufane naye mongayifunda uqhubeka ivethu wesifazane wabe sebona lo muntu unqanelekile ufanele ukudliwa waseyadla kwase kuyangena ukufa Yes. egameni leNkulunkulu Jesu Amen. Siqhubeka. siyambonga ophilayo Yes. egameni leNkulunkulu Jesu Amen. ngiyafisa sifunde laphana sokwenzekileke konke ngizokuxoxa lokho Yebo. sokwenzekile konke lokho kwenzeka konke lokho nje wadle wesifazane uAdam akekho eduzane Amen. indoda yakhe Yebo. kuthe masifika ifika osifazane usedlile Amen. masifika indoda owesifazane wayinika indoda nayo yadla Amen. wadla noAdam Nkosi yezulu Amen. waphazama uAdam Nkosi yezulu Amen. waphazama wangamphikisa wesifazane Nkosi yezulu Amen. naye wavele wadla Hey. Nkosi yezulu Amen. ngiyenza ngithi mina wenayi option uAdam ayengenza ngayo yeah Yebo. ukuthi amphikiswe wesifazane ukuzangadli khona Amen. lento ngangani mangiyichaza ngenanga kwelibandla yangazwakala kwakhomba ukuthi abantu benyama bakwazi ukizwa kodwa izwakala ngomoya amen ngoba ifundiswa ngomoya futhi izwa ngendlebe zikamoya Amen. uyabona ngena kuJesu uthi ngizokhuluma ngemfanekiso ukuze niqonde Amen. Nkosi yezulu Amen. uyabona ngiyengizethi mina unomehluko upoison ofakwe eplatini kunopoison ofakwe ebhodweni Yebo. noma kunopoison ofakwe esakeni lempuphu Yebo. ngoma ofakwe eplatini Nkosi yezulu Yebo. kulula kuchithwe iplate ukudla kuseplatini bese iplate kuphinde futhi kuphakwe ukudla Yebo. nakuko engithi wene option uAdam kuyenza masikhumbula kahle ngiwasifunda kusahluko 2 Yebo. uqala uAdam wadalwa yedwa Impela. engekho wesifazane Yes. wahlala uAdam esithi isikhathi eminingi iminyaka Yebo. ephila yedwa entwaseyidini Yebo. kwaze kwafika isikhathi lapho kona ubaba uJehova ethi akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa Yebo. Nkosi yezulu Amen. akuhlehle kafishana laphana
kusahluko 2 uverse 18 nje kuphela. uJehova uNkulunkulu wathi Awufunde isihloko na ngiyasithanda. ukudalwa kwesifazane Sesikhuluma ngokudalwa kwesifazane. Yeah. Kade ngekho yonke leminyaka. Kuze kufike lapho uAdamu edalwa enikezwa konke engeniswe ezefibekwenziwa ensimini seyideni ukuthi ayilima adle kuyo wahlala iminyaka eminingi engekho esifazane. Yebo. Verse 18. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ngiza kumenzela umsizi onjengaye Umsizi ozoba nibonjani? Ozoba nje. Indoda idalwe wathi ngekathi uJehova sathe masenze abantu kumfanele ukuthi basifuze. Yebo. Masedwele esifazane usethi ngizomenza umsizi ozofana nendoda yakhe. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Nkosi yezulu. Amen. Wadalwa kwesifazane. amen Nkosi yezulu. Jesus Udalwa uyaziwa ukuthi usedalwe nendlela adalwe ngayo. Sokuthakiwe Yes. nokobudoda kuye. Kodwa abusaphelele. Ingakho thi lenkosi kwathathwa ubambo olodwa lwendoda. Yebo. Lose liyathakwa ezintweni zokudalwa wesifazane. Yes. Nkosi yezulu. Amen. Ikona wesifazane ikona uSathane. Ngenqothu yakhe wesifazane aka strong njengendoda. Wakathi uzoya kwesifazane eyedwa. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Afike amkhohlise owesifazane eyedwa. Yebo. Wafika ngempela owesifazane eyedwa wafika wamkhohlisa. Yebo. Wathatha kwesifazane wadla wasenika nendoda yakhe nayo yadla. yeah Amen. Inkinga yayo yaba wrong indoda ukuthi uAdamu ukuthi naye beseyandani beseyadla. Nkosi yezulu. Amen. Ingakho indawo azathi umphoso Petru athi madoda hlala nabo. Awungifuna kuPetru oqala kusahluko 3 uverse 7. kanjalo madoda hlala nabo ngokwazi njengalokhu owesifazane eyisitsha esibuthakathaka nibanike udumo lokhu bezindlalifa zomsa okuphila kanye nani ukuze imikhuleko yenu ingathiyo Madoda hlala nabo nibe kodwa nino ukwazi ubona abayisitsha kanjani Esibuthaka. esibuthaka. Yebo. Ikona ke uSathane wayesitshela kanjani Esibuthaka. esibuthaka. Wafika wasilutha. Yes. Nkosi yezulu. Amen. Kube ethathwe lapha yana. Ngakho mangane yasa njengokokudla. Wase njengejuice ejudiwe. Uyabona ijuice mawuthenga esitolo Yebo. ingakajuda. Yes. Istrong. Yebo. Istrong kunejuice osuyijudile wayithela amanzi. Yes. Nkosi yezulu. Amen. Ikona ke mawuthi ubaba uJehova sefika esezokhipha isigwebo. Ngiyafisa sibuye lapha kusahluko 3 la sike safunda khona. Amen. Nkosi yezulu. Ngibe ngiyixoxa sayivula. Yebo. Usedlile kwesifazane sekhuthu seyisitha. Indoda ayikho. Yebo. Yafika indoda yafika naye esedlile unkosikazi wayo. Kusokufika uAdamu sedlile uEva. Amen. Wamnika wadla noAdamu. Amen. Uthe uJehova masefika ukuphola kwelanga. Yebo. Ethi uzoba bheka. Cabanga Nkosi yezulu. Amen. Ngendlela ababengcwele ngayo. Babekwazi ukubona noJehova qoba bafika zobasheka. Ebasheka Nkosi yezulu ezehlisa aqhamuke kubona njengomuntu. Yebo. Amen. Nkosi yezulu. Amen. NjengoAbrahama. uAbrahama waba naso sibusiso. Yeah. Sothi uJehova kwazi ukuqhamuka kuye njengomuntu. Amen. Afika axoxe nahlale naye adle naye. Hey. Nabo uAdam noEva uJehova wayekwazi babengcwele singakangeni isono. Yebo. EkwaJehova uqhamuka bona azehlise noma uNkulunkulu ophakeme ngaphezulu kwamazulu.
Amen. azali kwendawo izulu isihlalo sakhe sobukhosi umhlabise nawe usenyawo zakhe kodwa uyakwazi uJehova uyamethanda ukuyinciphisa aqhamuke kuwe njengomuntu Yebo. afika phansi axoxe nawe Amen. babe naleyo nhlanhla yokuxoxa nabo uma sefika kubona ufika sokonakela usefika sebeyamcashela Yes. ngoba umuntu masedla isono uyalibalekela izwi kaNkulunkulu akalifuni Yebo. Jesu. Qiniso. alisazwakali kuye Yes. seshaya into zakhe Yebo. Nkosi yezulu Amen. ingakho malifunda laphana Nkosi yezulu kuMateyu kusahluko 1 uverse 21 awuyivule sazoyifunda la kuGenesis kusahluko 3 Uzawuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye uyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Maria uzozala indodana uyiqambe igama lothi uJesu Amen. ngoba nguye uJesu oyakusindisa abantu bakhe Eish. ezonweni zabo kwabantu abakaJesu kodwa izono ezabantu Yebo. Nkosi yezulu Okay. ingakho ke masishumayela kaKristu uJesu ivangeli kulele kaJesu ibandla Yebo. izono zabantu asizigwegwesi Amen. Nkosi yezulu Amen. asizimbathisi Yebo. kodwa siyazidalula Yes. sizibeka obala Amen. ngoba elikaKristu uJesu ivangeli lihlwasa umuntu nesono Yes. ngoba isono esomuntu sithathwe umuntu Hey. kodwa abantu abakaKristu Nkosi yezulu Amen. kodwa uma kungelona elikaKristu uJesu ibandla Yes. uyuzwe Nkosi yezulu Amen. bethi ba amaKristu kodwa usebethi hayi ungashayi into zabantu shumela uJesu kuphela Yeah. shumela izwi kuphela ungashayi into zabantu kanti Nkosi yezulu kanti lizokwenzani ivangeli kwalizoshaya into zabantu Yebo. Zohlukanisa. ngebla shanto zeyilwane Kunjalo. ngeshanto zeyimfene Amen. Nkosi yezulu Yeah. kodwa sizoshaya into zabantu Yebo. lezi senziwa abantu lezi abantu abaphila kuzo yizona esishayayo yizona esidalulayo yizona esibeka obala ukuthi lokho akufuneki Yebo. Jesus. Nkosi yezulu Amen. Siyabonga. ngalena la sisuke khona kuGenesis Amen. besike saxoxa ukuthi uEva ungene esonweni engekho uAdam Yes. mase fika uJehova ukuphola kwelanga sebeyamcashela mase Nkosi yezulu Amen. mase phendula Nkosi yezulu uAdam lekhuluma khona phethi khona ngizwe izwi lakho ngacasha Yebo. babengakazi bacashele kaNkulunkulu Hey. kodwa mase bedla isono basiyacasha wasethi uJehova udlile yini Yebo. Adam kulomuthi muthi engathi ungadli kuwo Yebo. Nkosi yezulu Amen. wasuyaqala uJehova wafika kubona Yeah. esefika khona esekhipha igwebo abazongena kuzo Amen. esekhipha ijeziso Yebo. izwa masejezisa uma ngithi mina wayenayo option wayenayo indlela uAdam wayenalo ithuba lokumphikisa unkosikazi wakhe ngakho mawumuholi webandla mawumgcojwa uyisisebenzi senkosi kudinga ukuthi wathi uthi akudingi ulalele yonke ngoba la ukuthi utshele unkosikazi wakho Amen. unelungelo lokumphikisa Jesus. kusho uJehova kusho ubaba ngubani Amen. ngakho namanje sizofunda izwi lenkosi Yeah. sithi uJehova wathini uma sefika sebedlile uAdam elalela unkosikazi wakhe Yebo. Nkosi yezulu Amen. awungifundele Nkosi yezulu awungiqale lapha ku verse 14 uJehova uNkulunkulu wathi enyokeni awungiqale verse 10 wathi ngizwe izwi lakho ensimini ngesaba ngokuba ihambaze ngalokho ngacasha khona wathi ngubani wakutshela ukuthi ungahambaze na uhambaze na udlile kulowo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwona udlile yini Adam ubani okutshela into osuyikhuluma namhlanje Amen. awukazi uyikhulume ngihla ngifika kuwe sihlale nawe
mangifika ngikhuluma izwi lami awukazi ukubalekela yebo qhubeka verse uAdamu wathi owesifazane owangipha yena ukuba abe nami unginikile umuthi ngadla owesifazane uyena onginikile yebo kahle qhubeka uJehova uNkulunkulu wathi Ajabulise emabandla owesifazane into eziningi zingene ngabesifazane eish bafunza obaba bafunza abagcotshwa hey qhubeka uJehova uNkulunkulu wathi kowesifazane yini lokhu okwenzileyo na owesifazane wathi inyoka ingikhohlisile nombani ukuyinkombakombane nenyoka ingikhohlise ngadla yebo uJehova waseyaqala kwabeka ijeziso sasuqhubeka nokuyilandelisa verse 14 uJehova uNkulunkulu wathi enyokeni njengokuba usukwenzile lokho uqalekisiwe phakathi kwezilwane zonke naphakathi kwazo zonke izilwane zasendle uzwa kuhamba ngesisu sakho udle uthuli izinsuku zonke zokuhamba kwakho qhubeka ngiza kubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe yona iyakuchoboza ikhanda lakho wena uyakulimaza isithende sayo wasekhipha isigwebo kowesifazane qhubeka wathi kowesifazane ngiza kukubangela ubuhlungu obukhulu ekukhuleleni kwakho uyakubeletha abantwana ngobuhlungu ukuncanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho yona iyakubusa ingakho komanje abesifazane mabeshola abantwana babhekana nezinhlungu ngaba babhekane nazo yebo kosezolo amen ungabe nje baya bathona abantwana ngaphandle kwezwi izwa ke maseshwe endodeni la ngithe khona uAdamu wenalo ithuba ukumphikisa unkosikazi wakhe yebo engithe mawumgcotsha uma Nkosi yezulu kuzuzuza uKristu amen awulaleli noma yini ngoba uthi na phela unkosikazi wami sishadile naye lathi lenkosi simunye ngekathi lana ubaba uJehova enikeza uAdam emnikeza uEva wathi bese benyamanye yebo namanje sinyama yena amakhosikazi ethu kodwa unali ilungelo uJehova ukugunyazile ukuthi omqaphela ngoba uyisitshe esinjani esebuthatha ingakho umgcotsho okhulile uPetro ethi ihlala nabo ngokubazi ukuthi awuzolalela noma yini ulalela uqaphela amen ukulokhu ku right lokhu ku wrong uyahlukanisa verse 17 wayesethi kuAdam njengokuba ulalele izwi lomkakho dwebela lapho yebo uyeza ukuthini Jehova ayingeza uthi njengokuba yebo sengizokugweba wena ngani ngokulalela kwakho ngoba ulalela izwi lomkakho yebo kusho bokufanele ungamlaleli ngoba nami ngikunikile izwi lami mina ngatshela wena yebo futhi sikhumbuze ukuthi ngethi uJehova edala uAdam ufika esifazane yonke imithetho sokufuneka ayizwe ngoAdam yebo uyajingiselalela yena namanje abagcotha kuthunywe bona ukuthi bashumele ivangeli kuthunywe bona emabandleni ekugcineni balele amakhosikazi abangathunywanga njengokuba Adam ngakhuluma nawe mina njengendoda enye yebo namhlanje ulalela umkakho sophula imithetho yami hey lana nje kuyakubeka obala ukuthi uAdam kwakufanele amphikise umkakhe yebo qhubeka njengokuba wadla kulo muthi ulalele umkakho ulalele izwi lomkakho wadla kulo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo ngalokho umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zokuhamba kwakho 18 verse 18 uyakuvezela ameva namakhakhasi wena udle imfino yasendle Jesus 19 ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho uze ubuyele emhlabathini lokhu wathathwa kuwo ngokuba ungumhlabathi uyakuphenduka umhlabathi waqala lapho into uJehova ekade abantu bengezongena kuyo kwavela ukufa
ngokuwele esonweni yebo Nkosi yezulu amen base beyafa abantu amen ngenhloso kaSathane ukuze abantu bafe ingakho namhlanje ngeke ngithi mina nabantu abafa namanje nakulezi insuku kuze khalithelwe lokubuya kwenkosi uKristu Jesu akekho umuntu ofa ngentando kaNkuluNkulu kodwa ngenxa yokungazi elithi lenkosi abantu babhubha ngenqosululwazi uza abagcotsha besho ngisho indawo kuthiwe ezibizwa ngemlindelo noma semngcwabeni bathi hayi uNkulunkulu yona ndlela anivakashele ngayo kuronke lokho mhlawumbe makuhle enkosini siyofika lapho egameni lenkosi Kristu Jesu ngenxa yesikhathi esishayayo okwanamhlanje egameni lenkosi Kristu Jesu makuhle enkosini ngesikhathi ngosuku esobuya ngaso egameni lenkosi Kristu Jesu isenzile umusa siyoqhubeka kuze kufike lapho mhlambe nalapho ukuthi ngikushiso yini ukuthi akuntando kaNkuluNkulu ukuthi ukuba bafa abantu njengoba lisho izwi lenkosi kwangena ukufa emhlabeni ngenxa yesono esingafikanga ngoNkulunkulu kodwa esalethwa uSathane oyisitha sika Baba uJehova efuna nathi sibe izitha sika Baba uJehova ukuze nathi sibhubhe njengaye inkosi enibusisa namandla message shumelo nje namandla ngendlela ezimangalisa hayi siyayizwa futhi siyayizwa kubizwa bonke abagcina sebemamele elinyizwe Nkosi yezulu likhona izwi likaNkuluNkulu ngoba njengoba nje zishunyelwa kanjena lezi intshumayelo abanye bayibalekela Nkosi yezulu kuyacaca ukuthi kumele singabasoli isono esangena sabenza babaleka wena kungazange wabaleka walalela ithuba lisasekho Nkosi yezulu usengabuya nawe uNkulunkulu yakuphi ithuba lokuthi phenduka uthatha uJesu abe inkosi nomsindisi ngaphandle kaJesu unqunu njengoba uAdam ayibone enqunu nje kungenxa yokuthi kwasengena isono ngaphandle kaJesu sesonweni unqunu uyohleza umbalekela uNkulunkulu until uzubuyisane naye yilokho nje mina ngikusho kanjalo yobuphephile siyabonga yamnandi le ntshumayelo yebo anginikeze nina bazalwane amazwi okugcina nje sivala Nkosi yezulu yebo siyabonga kakhulu baholi siyabonga mabompostoli ngubani Nkosi yezulu sibonge kumholi wethu ubaba Shabangu yebo ukuthola lithuba amen siyabonga kakhulu babukeli balalele endaweni zonke ukuthi siphinde futhi namhlanje sizozwa indaba ezinhle Nkosi yezulu amen sizwe ukuthi umuntu ukuthi likhona linye ithuba lokuthi uJesu angayiseva futhi impilo yakho amen noma kuthiwa saduka nathi futhi uJesu njengoba sasidukile sasingamdingi bangcwele sasingamfuni kodwa ngenxa ukuthi unomusa zashunyayelwa lezi ndaba ezinhle kanje umuntu elokegoloza kodwa ngenxa ukuthi uJesu umuntu uyamkhathalela kashunyayelwa yagcina nathi inhliziyo isivuma uJesu wasikhetha bangcwele nawe uthi uzizwa ubandlululekile noma uzizwe ngathi lezi ndaba mhlambe ziqonde kwabanye abantu abangcono cha lezi ndaba ezikhulunywa namhlanje ziqondwe kuwe wena okade ubalekela uNkulunkulu namhlanje ngenxa ukuthi uqondene nalentshumayelo noma nalesi sifundiso ungasabaleka mbukeli mlaleli thambisa inhliziyo nje uJesu umvulele angene kuwe ngoba akusekho elinye ithuba noma akusekho ukuphenduka kusasa noma ngonyaka ozayo ngoba uJesu nje ukuthandile ukuthi namhlanje ulizwe izwi eliqhamuka kuye uJesu uyakuthanda mbukeli uJesu ukukhathalele uJesu impilo yakho nomndeni wakho uyayithanda so yithuba lakho leli Musa okulishiftela komunye umuntu ilona embukeli nawe okade usindisiwe usaba ukumveza uJesu nawe zibuyisele ukade ubalekela ukuthi hey ngiyababalekela abangani bami ukuthi bangangiboni ngiya esontweni ngiyakholwa kodwa ngikholwa ukuthi ngiyakufihla uJesu singamfihlini bangcwele asizibuyiseleni bangcwele sishumayela nje lezi indaba lezi indaba ezinhle siyabonga kakhulu babukele emakhaya amen siyambonga omdala wensuku yebo kungenxa yomusa kaNkuluNkulu amen nathi siyambonga
othanda ukuthi abantu bonke basindiswe owazi wathi noma nangenkathi nangemva kokunqoba konke emva kokuvuka ethuneni nangeenkulumo zakhe zokugcina mawufuna lapha kuMarko kusahlo 16 uverse 15 lapho lithi khona wayesethi kubafundi bakhe hambani ezweni lonke nishumele ivangeli kukho konke okudaliweyo uverse 16 uthi okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa kepha ongakholwayo uyakulahlwa ngakho make kwenzeka wathi usozwile kodwa wangavuma ukuphenduka ukholo kuKristu uJesu kuphela uzohlala lokulahlwa kanti mawuzwile wasuyakholwa uKristu uJesu wamvuma uKristu uJesu waze wabhabhadiswa uyosindiswa ekulahlweni mhla kukhala icilongo ukwazi ukumhlangabeza uKristu uJesu ukuzuzuza uKristu siyambonga ke egameni lenkosi uKristu uJesu kafishane kukhona nalendima engihlale ngisho njalo uma ngikhona lana uthi ngeke ngiyeke ukuyimemezela inamba lapho ngitholakala khona ukuze noma ngathi umuphi umlaleli noma umlaleli umbukeli noma umuphi umntwana kaNkuluNkulu noma umuphi umuntu kaNkuluNkulu kodwa othanda ukwazi kabanzi noma ukuqhubekela phambili elwazini ngikhululekile egameni lenkosi Kristu Jesu uma nje kuphela ebuza ngenhloso okufuna ukwazi hayi ngokumelana noKristu egameni hayi ngokuphikisana futhi nokuphikisana ingakho yithi mina ngilo hlobo lomfundisi ongasoza angena kuthiwa khona kuyodebate ngoKristu idebate angisoze ngayihamba ngingeni ngoba mina kunye engithule kona ukushobela uKristu Jesu hayi ukuphikisana egameni likaKristu Jesu ngakho nazi inamba yokuqala ethi 072 151 3470 072 151 3470 eyesibili 061 254 2817 061 254 2817 inkosi enibusise amen asibonge kakhulu ithi singayimoshi le sivalelise nje kusasemnandi kanje senithanda ngendlela esimangaliso kuzona zonke indawo emakhaya siyabonga nakunina umpostoli Ngubane nakuwe mongameli Dlamini inkosi ingcine inibusise nje ilokho inisebenzisa avele isibusisa ngalezi zinto siyabonga emakhaya inkosi ingcine inibusise ngomusa wenkosi uJesu Kristu siphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen siyambonga ophilayo amen.